ungene endlini kaNkulunkulu sesitsheliwe ngoJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. Bese ngaphakathi uNkulunkulu bese dedela iphiwo. Adedela iphiwo mama baso zokufundisa umzalwane osesindisiwe. Haleluya. Ngoba bazalwane yonke indawo wherever ungena ukhona isifundiso kuleyo ndawo. Bayazi asebeke baqashwa. Mongena enkampanini that day ungena kwenziwa lento ekuthiwa orientation. Ufika uqashe bese kwenziwa orientation ukuthi ke sesiqashile uzoba iphathi yethu. Mongena ngaphakathi kuba khona umuntu okwamukelayo okufundisa izinto zangaphakathi. Okuthi la kungena besifazane ngalesikhathi. Uma usufuna ukuyodla ungena la nayi enkantini. Uma kwenzakalile wagula nanka amafomu ozowasayina usubuye ukuthi wena ubugula. Ngamanye amazwi nasendlini kaNkulunkulu ke bazalwane sifike silandwe sisindiswe. Ngaphakathi bese kuba khona abantu abasikhombisa indlela ukuthi ke kuphilwa kanjani uma usula ngaphakathi. Ngamanye amazwi siba la ke bazalwane elithi noma umuntu elandwe khona asimamngeli noma ake ngithi asihlali naye ngokunethezeka singamfundisanga. Ngoba kubalekile ukuthi uma ungena endlini kaNkulunkulu bese uyafundiseka. Ngoba bazalwane isifundiso sikwenza ukuthi noma abantu bebuza indlela yakho ube nendlela yokubaphendula. Kufanele kuphele lento bazalwane ukuthi uma usindisiwe bakubuze ngento yasenkonzweni ungazi ukuthi konje lonto yenzelwani. Ngeze umfundisi esho ukuthi ayenziwe nami ngase ngiyayenza. Kodwa bazalwane asibe nendlela yokuphendula ukuthi lento siyenza ngoba uNkulunkulu uthi ngayo. Ngizokhuluma ngetopic engemnandi ke bazalwane abayifunde topic kodwa uNkulunkulu uyayifunda. Endike bazalwane uNkulunkulu masimkhonza asimkhonzi ngendlela yethu kodwa simkhonza ngendlela yakhe. Ibandla lensindiso abantu abaningi abalifuna umfundisi upholoba ngoba bafuna ukuthi mabemkhonza uNkulunkulu bese bemkhonza ngendlela yabo. Ukuthi shuthi bona bafuna ukulungisa uNkulunkulu ngoba phela uma ufuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yakho wena ulungile uNkulunkulu ungalungile. Kanti bazalwane uNkulunkulu simlalela noma isimo singavuma. Uthi umuntu uma uthohlabelelayo uyalalelwa noma isimo singavuma. Ngizokhuluma bazalwane ke ngehloko namhlanje inkonzo yezishumi okungumnikelo ocelakala kubazalwane abasindisiwe. Haleluya. Ngizokhuluma ngomnikelo mhlawumbe kulizwe leli gama ukuthi sicela abaphethe ishumi bathathe na envelope bayilethela ngaphambili. Ngizokhuluma ngaloko ke bazalwane noma ukhuluma ngomnikelo mamfundisi phela abantu abakuthandi kodwa ke sizomela uNkulunkulu. Haleluya. Yazi ngizokwehla nje la ngingasafunwa kodwa ngizomela uNkulunkulu. Haleluya. Ukunikela ke bazalwane akuyona into emnandi sisinene. Ngelinda uNkulunkulu speak to Abraham. uAbraham esenendodana ayithola kade ayilinda. Wathi uNkulunkulu Abraham athatha le ndodana uyonikela ngayo. Kongemnandi sisinene kodwa uNkulunkulu kwakufanele yenzeke intando yakhe. Ngithi zikaNkulunkulu le ndoda kaNkulunkulu yayithatha indodana yayo yakhuphuka yaya entabeni. Kwakungemnandi. Umnikelo bazalwane akumnandi ukunikela. Kodwa sikwenza ngoba uNkulunkulu ushilo. Haleluya. Sizofunda ke bazalwane ngenkonzo yezishumi. Ngiyafisa ukisho lento. Masikhuluma ngezishumi bazalwane we speak about 10% lokho I know ukuthi you do understand 10%. Ukuthi 10% suthatha la 100% whereby sithatha the 10 portion of 100% silethe endlini kaNkulunkulu. NgesiZulu siyibiza ngezishumi, ngesingisi ibizwa ngetithe ukuthi 10% wenzuzo yakho. So ngiyafisa ukudlula kuloko bazalwane ukuthi ishumi ziyimali engongo 10% wemali uNkulunkulu akubusise ngayo. Haleluya. Ngiyafisa ukusho lokho futhi bazalwane ukuthi ishumi ke kulendlu kaNkulunkulu asiyithathi futhi ngeke sizamukele uma ungasindisiwe. Haleluya. Kungabe nje uyayilahla bazalwane. Into esifisa kuwe ukuqala uyinikele wena uqobo lakho. Mawusinikele wona uqobo lakho bese uyanikela
ishumi usuqonda futhi nakhona. Haleluya. Ngamanye amazwi ishumi masikhuluma ngo10% sikhuluma ngokuthi mangase ngikunika u100 that 10% of 100 is 10 rand. Okuthi ngikhipha u10 rand wenzuzo yayo konke uNkulunkulu angibusise ngakho. So masikhuluma ngeshumi bazalwane sikhuluma ngo10% wenzuzo noma wesipho uNkulunkulu asuke engibusise ngakho. Uma uNkulunkulu engibusisa ngo500, there is a portion of 50 rand that I have to go and ngibonga uNkulunkulu ngayo. Ngiyafisa ukishoka lelo bazalwane ukuthi umnikelo weshumi bazalwane awuyona into ephoqiwe. Nanomuphi umnikelo bazalwane awukho umnikelo ophoqiwe endlini kaNkulunkulu. Amen. Futhi ukuthi awuyilethe ishumi akusho ukuthi ezulwini ngeke kube nathi.